Shredder, you're not in down with it. Hamba okay. Sanani nitela. Hamba okay, Ayobese manje mina usangidle. Ukudla kuplana ayobese ukudla ngaka kanjani? Yasiya! Ayini wena? Yasiya wena. Manje amanzi awakhi ngani bethu amanzi? Uhlanganisene Amanzi awakhi. Yazi wena. Loka ngishaya ipampu. Shonga ngishaya ipampu. Kho. Hayibo wesiya upemile yini? Bemanje usiyango bakabhemi. Hayibo siyasewayeka imitsango. Bano semnyango wena usuke waphaka. Kanjalo nje. Awu kanjalo nje mfethu. Adabe kunyanyisa ukuphapha komuntu ongangawo. Aw, sis. How right kodwa. Hey, khamba kanjani? Ethi wabheka phi mfethu awusho. Hayibo. Ilento yakho kulala udakiwe. Lala ngidakiwe. Awu,